Mnumzane wathi igama lakho ngubani? Igama lami uBrian Sibanda. Mntaweni. iAfrica Nations Cup iAFCON isiqalisile ukudlala bonile oGhana bedlo Cape Verde. Wena ukhalele liphi iqembu la kakhulu? Hayi mina kulonyaka ngikhamele iCameroon ukuthi izayithatha mphela. Ubonani uCameroon kakhulu la? Hayi ngibona nje ukudlala kwangikhona lokuhleleka kwangikhona nje endlela esifakwe ngakhona isquad isho ngisizayo lonyaka. Sifuna ukuthi ihambe. Abafana beSouth Africa bona banjani? Hayi abafana beSouth Africa ba right mdala kodwa hayi ezingeni lokuthi bangaqualify hayi asiboni. Hayi ubona ngeke bayithatha inkezo. Hayi ngeke bayithatha inkezo mdala. Ulabadlali obathandayo nobabukelayo ubonani badlala kuhle kana? Baningi kakhulu. Yopho wakhale abadlala abalodo. Kulabo bafana. Dalo bakuyiphi team? Hayi amagama nyakhohlwa nje uKhameron but ngenza abalandela impela kakhulu. Osani ubonani bazolela bosala. Ubonani bazayenza into ezokalayo. Hayi bazayenza impela amandla azayenza kakhulu impela kodwa hayi iqembu sikhalele iCameroon. Yiyo impela engiyibona senza ihlelela impela ngikhangele phansi ngikhalele isquad nje. Engani siyaphambili. Abaningi babheja ibhora wena ubheja? Ngiyabheja kakhulu. Akathe simpejile mkhulu. Uthe yipi kakhulu khale? Ubhejeleni uhlobhejele iCameroon? Ngiyabhejela iCameroon vele. Ukuthi athatha inkezo. Iyathatha inkezo. Uthi singaba le mali lapha phela ku tournament sokuhamba. Hayi singaba le mali kakhulu mkhulu. Sebe le mali sehlalele ekhaya.